Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ivitike yaphela imonto ebehamba umfanyana oneminyaka engu16 kwagcina kuphume umphefumulo ngesikhathi ekutholana phezulu izimonto eSilverton ePitoli ngesonto. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakantando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Luphume lonke ukhakhayi lemonto encane bandakanyeke engozini ezintatha ngesonto eSilverton ePitoli. Abezimo eziphuthumayo bafike endaweni yesigameko bathola abantu abathathu bevaleleke emontweni eshayisene nenye maqede yaphaphalaza yayoshayisa esigcotsheni sikagesi. Abezimo eziphuthumayo bafika endaweni yesigameko ngokukhulu ukusheshsha bathola ngoshayisane izimonto ezimbili zilimale ngendlela emangalisayo. Eyodwa ibisiphaphalaza yashayisa isigxobo sikagesi. Abesilisa abathathu abalinganisele eminyakeni engu16 okudala batholakale bevaleleke ngaphakathi emontweni ebisongeleke esigcotsheni sikagesi. Okhulumela abezimo eziphuthumayo uKale van Renen uthe umshayeli noyedwa abagibeli batholakale besesimeni esibucayi kakhulu. Owesithathu yena akalimalanga kakhulu. Bathi kuze kwasizo abezicishamlilo abakhona ukufika nezindlawu babe sebekhishwa ngezindlawu laba abebevaleleke ngaphakathi emontweni. Ngebhadi umshayeli uvele washona ngesikhathi bezanywa ukutakula. Kudingeke ukuba kusetshenziswe indiza enophephelo emhlanu ukuze kuphuthunyiswe laba ababili abebe sesimeni nabo esibucayi ukuba baphuthunyiswe esibhedlela. Uqhube wathi laba bebehamba ngenye imoto bona bathole imhuzo kwanyana. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.